khosi esihlangene ngawo kule weekend. Indaba ye Passover iqalwe uNkulunkulu, akuyona into umkhosi oqalwe inhlangano yama Christians. Suthi ngezinye indlela masikhuluma ngePassover asikhulumi ngomkhosi oqalwe Christian organization, but sikhuluma ngomkhosi oqalwe uNkulunkulu yena uqobo. Umkhosi lo ifeast, umkhosi lo wePhasika uqalwe eGibhithe mhla uNkulunkulu ehambela abantwana baka Israel bephuma ebugqileni, uNkulunkulu esabayisa ezweni lesethembiso. We all know ukuthi abantwana baIsrael eGibhithe, ngizokulanda umlando wabo befika, ngicela ukulanda umlando wabo sebecindezelwe. We all know ukuthi abantwana baIsrael eGibhithe bathandekayo baphila impilo yokucindezelwa, bengama slavery, bengena freedom, bengana nkululeko, bengakwazi ukwenza into abafisa ukuyenza ngesikhathi abafuna ukuyenza. And number 2, bebephila impilo yokuthi amandla abo nokusebenza kwabo bengakwazi ukudla ithelo nezithukuthuku zamandla abo. Leli izwi lenkosi elisencwadini kaGenesis chapter number 3, we know ukuthi uNkulunkulu wayekade ekhipha ipunishment at that time. Kodwa na ipunishment kaNkulunkulu kuAdam yahamba negrace yashiya space somusa ukuze uAdam akwazi ukuqhubeka asurvive noma esonini. Wayesethi umhlabathi uyodla ithelo zomhlabathi ngezithukuthuku zakho. It was that time. Wathi ngezithukuthuku zakho uyodla ithelo zomhlabathi. This time sibona kodwa abantwana baIsrael, even that scripture ingasa apply ibona, because bebesebenza bakhela uFaro, besebenza yonke imisebenzi yase-Egypt, kodwa ama benefits okusebenza kwabo kufanele ukuthi akaze benze lutho. Can you imagine laba bantu babenama families? Can you imagine unabantwana uyavuka ekseni njalo uyosebenza lezo liyoshona ilanga kanzima, ubuye ekhaya ukhathele, nabantwana bakho besilisa mabaqala bathi teenage stage 12 bayathatha nabayoba ngama slaves, bayosebenza very strong, bengama labor, basebenza kusukela ekseni liyoshona ilanga. Wonke umuntu kodwa mayibuye ekhaya ebuye ngaphathanga lutho. Abantu bonke abakaFaro nase-Egypt baphula out emsebenzini, baba ngama boss, ba relax, abaphola, kodwa makuphela inyanga bebonakala bethola amasalary nemali enkulu abangakaze baze bayisebenze. That was a life yayise-Egypt that time kubantwana bakaIsrael. Bephila impilo engemnandi, bengasana freedom, bengena access nakwezinye izinto ezithinta umbuso. Abantu ababenganama rights ngokwelanguage yamanje, bekuyisize esingenamalungelo. Abantu nje bebephila phansi kwencindezi. Leli Bible elikhulu up until bafike kuyipoint la bekhumbula khona ukuthi hey bo, konje sila iGibhithe nje umthetho wethu thina singamaHebheru, sinoNkulunkulu. uFaro is not our God, sinoNkulunkulu wasezulwini. Elihle iBhayibheli phakathi kwama elders, phakathi kwengqalabutho ezazikhona, zafundisa the new generation. Bathi hey bantwana bami, isolution yala ukuthi thina sibuyele kuNkulunkulu wethu, noma nisibona sila siphithisa nazalolela iGibhithe, kodwa umthetho wethu thina singamaHebheru, sinoNkulunkulu omkhulu wasezulwini. Then they decided, nikhona nonke likozweni, but decide benza imhlangano private yemthandazo, ngoba lelazwi uNkulunkulu alikhuluma kuMoses le kwaJethro. I-statement sakhe usikulalela uNkulunkulu uthini, uthena ngizwile ukukhala kwabantu bami, ngithi bazalwane, athi ngibonile inhlupheko yabo nosizi lwabo. Kusho ukuthi laba bazalwane baba nama private prayers meetings, bahlangana, they cried to the Lord. Somebody say amen. Base Egypt endaweni yokucindezelwa bakhala uNkulunkulu, base beyeka uNkulunkulu nezithixo zaseGibhithe.
ngoba babonke ngeke bayisebenzele base bekhala uNkulunkulu wabo uNkulunkulu wasezulwini. Kuthi angimemezela ekuseni bathandekayo ukuthi mawukhale kahle kuloNkulunkulu akakwenzeki ulile ukhale phambi kwakhe mase yaflathela. Ya uNkulunkulu oyizwayo imthandazo yabantu bakhe. Mbambelani bazalwane, because I won't be long. I want us to pray very now. Then the Bible says bakhala uNkulunkulu wezwa, ashon sonke sithi wezwa. Indlela ke yokuzwa kaNkulunkulu siyasazi story uthi uNkulunkulu decided ukuthi ahambele kwaMidian la khona ayithela khona kumuntu okuthiwa uMoses. Inhloso ukuthi uNkulunkulu afuna uMoses ingoba wayikade kuyistrategic kuNkulunkulu ukuthi ukuzalwa kaMoses engqondweni yakhe enkathi kusondela iminyaka uNkulunkulu wakhuluma noAbrahama wathi kuGenesis inzalo yakho iyokuhlala ezweni lokuthunjwa ongelona elayo. Wasethi lapho iyohlala for 400 years. Wasethi emva kokulokho emva kweminyaka ewu400 behleli khona njengezigqila wayesethi uNkulunkulu ngiyobuya ngibahambele. Alikho isonto namhlanje. Wathi uNkulunkulu ngiyobuya ngibahambele. Wayesethi ngiyosehlulela isizwe esibacindezele. Ngalesikhathi lowo prophecy yakhunywa uNkulunkulu kuAbrahama isondela. Kuthe mase kusondela lo mnyaka sebona uNkulunkulu seshaya countdown manje 3 2 1 seyisondela ezwekhathi then boom kwase kuzalwa uNkulunkulu kwase kuzalwa uMoses. uNkulunkulu ekuzalweni kwakhe ekuzalweni kaMoses engqondweni yakhe kwakukhona lento ukuthi ufuna ukuvusa umuntu okuzofulfileka lesasiprofeto asikhuluma sokukhululwa kwabo. Leyo nto inayo imeaning nje asempilweni yakho. Ukuthi akekho umuntu ozalwa by chance. Akwenzeka ngaqondananga wawusoba khona. Ayanike esontweni ngithi aqondananga wawusoba khona. Kuqala kwabuka izikhathi kwabuka iprofeto ukuthi seyifunani yini edinga uNkulunkulu afuna ukuyenza wayise uNkulunkulu erelease wena. uMoses wayengazalwa early kodwa uNkulunkulu wathi no uMoses ngifuna azalwe ngesikhathi sefulfillment yento engifuna ukuyenza. Kusho ukuthi uNkulunkulu before adedele umuntu othile simbone uqala ayicheck iprofet ukuthi idinga bani. Oh my God. Hallelujah. uNkulunkulu aqala check iscript. A check ukuthi icharacter efunekalayo manje kabani. Ngakhohle abazalwane bami yonke lento uNkulunkulu seyihambe wayiqeda. Uyabona impilo esiyiphila manje lento esithusayo thina sithi intsha ikhona kwiscript iprofet. Inkosi yazi ukuthi this time ngalesi sikhathi 2026 kuzobe kukhona ubani iprofet zobe ifuna ukuthi so abantu aba relevant kodwa nikhona nibazalwane ukudlala the right kodwa nikhona abathandekayo ukudlala the right position la ngizobe ngidinga abantu abalolu hlobo. Nithule esontweni kakhulu kuyashumayela. Bazalwane asiphili by chance. Sibonwe isiprofeto. Kodwa leli sonto engikhoza kulona namhlanje ekseni. Sibonwe yini bathandekayo? Shona sibonwe yini bathandekayo? Ya sivelile iprofetweni nithule ngiyashumayela nikhona nibazalwane. Sivolile iprofeteni zasezulwini sivelile iprofetweni. uNkulunkulu ubonile ukuthi ngase insukwini zokugcina ngalesi sikhathi okuzobe sekuphithizela sesiqoqa sesihamba nikhona bathandekayo. God want to raise abantu aba relevant abantu akuyibona ngqo abadingakala ngalesi sikhathi. Mtshela ukuthi ngingowecebo likaNkulunkulu. Umakhelwane mayingakaza i-understand le nto ngicela uphinde noma ungasakhulumanga naye uvela umemeze uzozwe ecele ngishono thani ngingowecebo likaNkulunkulu. Say it again, John turning ngowecebo likaNkulunkulu. Lalela ke you are strategically positioned. Bazalwane, uyabona I wish I can preach this. Ngifisa ukuthi ngashumayela lento kube yiyona kuphele ngishumayelayo mhlawumbe inyanga yonke ngingashenye into. Bazalwane bami, let me just tell you. Ayikho lento ukuthi uvele kwakhona wena usiya intando kaMama noBaba. Ubaba noma wakho bayisystem kaNkulunkulu yokurelease. Ayo nikhona nonke enkosini kodwa manje izulu befanele licingeke
lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu mayebona ikhathi imimondo zikhula ma mayebona ikhathi zeyiprofeto isondela zezinto ayikhuluma kuAbraham uyabala phela uNkulunkulu thina siyaphila uNkulunkulu kodwa uyabala thina siyavuka ekseni siyadla siye emsebenzini uNkulunkulu uyabala thina sivuka ekseni senze uNkulunkulu uyacalculate uthi uNkulunkulu uyabona ke manje 10 9 uthi uyabona ke 8 mase kula 7 athi hey khona something is about to happen. Somebody say amen. Asikhonza uNkulunkulu kodwa inithuleleni bazalwane lithi iBhayibheli akazela kalali kodwa bazalwane lithi ulondolozo uIsrael uNkulunkulu commandosko uma ngasebenzisa ilanguage yabantu uNkulunkulu uhleli phansi ngemuva kobuxhakaxhaka. He is in control of everything. uNkulunkulu uhleli emva kwama computer omhlaba uyazi manje ukuthi isikhathi sikabani uyachanela uyadictate ubhizi uNkulunkulu uphusha lokho ukhipha lokho uyaedit lokho akuphume akungeni ukuthi he is in charge. When God esebona iprofeta isondela sizothandazana khona manje when God ebona iprofeta nokugcwaliseka kweyiprofeta isondela bese kufanele uNkulunkulu aphumele ekuthiwa ngesizulu esiqinile umkhankaso noma umkaniso sekufanele uNkulunkulu ayofuna the right person ngoba iprofeta zokuphuma kwabantwana bakhe eGibhithe zisondele manje ke inkosi sekufuna ke manje iprofeto zibhizi nezwi lesiprofeto libhizi selifuna umuntu okuzofulfileka lento uNkulunkulu ayikhulumile. Nikhona nonke nibathanda kabi liyacinga eGibhithe bayakhala akekho right akekho bonke abantu bane problem uyaphuma uNkulunkulu kanti uNkulunkulu before that one uNkulunkulu uhlakaniphile. uNkulunkulu avele enze abantu kubantu phakathi kwabantwana bakaIsrayeli kuzalwe uMoses. uMoses uma izalwa nakhona ukuzalwa kaMoses bathandekayo kubonakalile ukuthi there is something special ngaye. I-timing yesitha yabona i-enemy can read ukuthi kukhona something big esizokwenzeka. Buka kwashintshwa iconstitution yase-Egypt. Bazalwane, anytime you see changes there's no change engasho lutho, there's no change engachallenge lutho. Enye indlela yokubona uNkulunkulu wenzani buka ukuthi enemy simisa ini manje. Kwaqala umthetho omusha kwagazethwa umthetho omusha eEgypt kwathiwa no yasithini sidecide manje vukani against aba-Hebrew bacindezeleni do this. Lento yokucindezela kwabo yayingekho nje kuphela yoba yaqhamuka as a blow kodwa isitha sasikwazi ukusimela ikugcwaliseka kweyiprofeto sasizwe sithi ukuthi there is freedom coming, there is liberty coming. Isitha sasimela sathi i-breakthrough yalaba bantu is about to come. Sisitha sahogela ukuthi ukhululo lwabo seliyasondela ukuthi angimemezela endlini. Sometimes ezinye izimpi obhekana nazo zisuke zisho ukuthi yini esizokwenzeka. Khona nonke nesontweni bathanda kabi. Ezinye izimpi okuhlangana nazo suke izingasho ukuthi throw in the towel, phosa ithawula, give up. Suke zikuqoqela ukuthi ukhululo lwakho selisondele. Thina sikwazi ukubona nangezimpi, sikwazi ukubona nangama attacks ukuthi ukhululo lwethu selifikile. Abacindezelwanga kade becindezelwe bekade behleli behle ukhukhamba impilo right yonke into right kwavela kwashintsha esikhaleni nje out of nowhere kwashintsha esikhaleni isitha savuka against them ukuthi angimemeze ukuthi isitha amasilwa nawe sisuka ukufuna ukukutshela ukuthi inkululeko yakhe isifikile. Inhlupheko zesikhathi zamanje ayinakulinganiswa nenkazimulo ezokwambulwa. Mase kuzombulwa inkazimulo uzobona amanye ezinye zama signs inhlupho. Inhlupho siyakwazi ukutshela ukuthi there is glory coming. I'm praying for you. I say I'm praying for you. May God give you eyes to see. Ukwazi ukinterpreta izimpi zakho.
Sathi uNkulunkulu akakunikeza insight, understanding, ukwazi ukinterpret izimpo odlula kuzona. Ukwazi ukubona hayi mayisimpi iqina kodwa nithulelene ngisho mayela. Uma impi iqina kusho ukuthi isikhathi sebreakthrough yami nenkazimulo yami siseduze. Isithasilwe kakhulu kanti akusezukuluka eduze. Then kwashintshwa kwagazethe umthetho omusha eGibhithe, boom nje out of a blow. Boom, kwashintsha ne-administration yakhona, kwaphuma kwangena a new pharaoh ongamazi for this person uJosepha, kwaqala umthetho omusha yokucindezelwa abantwana bakwa-Israyeli. Boom, out of that time, softcare. Out of that time, boom, kwakuzala uMoses. uMoses uzalwa ngesikhathi sekushintsha imithetho. And ilalelani, ngenkathi kushintsha umthetho, enemy can foresee. Isitha siyakwazi ukubona into iseza. Kwathiwa phuthumani shintshana ngisho imithetho yala ekhaya, khonto enkulu esiyibonayo ezawula. Ya, kufanele ingasifici bafowethu. Ya, ingasifici lento, try to change everything. Bashintsha umthetho, ngaso leso sikhathi boom kwazala uMoses. uMoses uzalwa kwavele kwa-upgradewa, kwaphinde kwa-amendwa umthetho washintshwa. Nkathi bezama ukwacindezela amaHebheru nithule esontweni yazi. Nkathi bazama ukwacindezela amaHebheru, into abayidiscover mabenza ucwaningo lwabo, bathola ukuthi nkathi bebacindezela kakhulu. Hey my friend, I got to say Holy City. Nkathi bebacindezela kakhulu, lithi iBhayibheli kwaba kuyila banda khona kakhulu. Lithi iBhayibheli baqhubeka bathola more strength. Somebody say amen. Ngiyakhuleka manje, ngiyathandaza ngishumayela, sengiyathandaza manje ukuthi uNkulunkulu ngathi inhlupheke iqindezela kakhulu uvele wande kakhulu. May you increase in the midst of sufferings. May you increase in the midst of sufferings and persecution. Kanti abazi ukuthi bakhavwe le clause ebhaliwe embhalweni, asikho isikhalo esilolo wena siyophumelela. Kunephathi ethi bathandeka, all things work together for good. Anike esontweni ngiyashumayela, abazi ukuthi babanjwa lento yokuba amaHebheru uhambi ngamandla, uhamba usekelwe izwi lithi basalala, all things work together for good. Lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwa ngecebo lakhe nakulabo abamthandayo. Ngathi ngizoshumayeza amaHebheru namhlanje. Lithi iBhayibheli abazi ukuthi kunezwi lenkosi esithi nina ningamadodana kaJakoba, anike esontweni. Lithi iBhayibheli nina ningamadodana kaJakoba niqedwa. Nina ningamadodana kaJakoba aniqedwa. That who we are, our character, our identity. Into esiyona bathandeka, there is nothing ayikho into edesignwele ukusiqeda. Nale ethi yasiqeda iyasakha, nale ethi ishaya phansi iyasibuba, nale ethi yasikrasha. Somebody say hallelujah. Ethi yahlakaza iyasandisa, ethi yasiqeda ivele isenze siqale. Waba nabantu abasithi khona umnyango yake yavaleka wakhala, kodwa namhlanje uyabonga ukuba ivalekanga le mnyango ngaba ivulekanga le. Kukhona enye into ekingenzeka ulimale ucala ukuphela, kanti inkosi ikuvulela iopportunity entsha. Phekwe ekhanda lakho uhamba naloyo nto. Ekuthi angehla itepi singigijime. Hamba nalonto. Hini lilalela masala lethi segazini lethu. Segazini. Lento yokunqoba isegazini. Ayikho ikhwepheni, ayikho enkembeni, isegazini. Sinqoba noma kodwa ngithoni khona nibathandeka. uPaulos wasendulo uthi siwisa phansi kodwa sibhujiswa. Uthi siyacindezelwa inqo zonke kodwa sinyinyeki. That's who you are. Mabebona ukuthi laba bantu esiyisizwe bahlala phansi benze research. I'm about to pray. I'm just giving you a history of a Passover. And ngeke ngiqede manje ngoyibona ngesession inkosi yongipha yona at any time. Listen. Mabebona ukuthi laba bantu abapheli. Siyazama ukwenza everything to qeda them abapheli. Basebenyusa bashicelela umthetho kwahlala phansi. Cabinet yakhona kwathiwa no guys, fanele amend iconstitution yethu. Ithini into manje? No, sicabanga into entsha manje. Yini? Ngicabanga ukuthi into esidiscoveryo ukuthi laba bantu nina nibabamba sebebadala. Mase bebadala ngeke ubenze lutho labantu.
you are not in the church. Laba bantu nibabamba seniba Nkosi yami Jesu moya ngcwele. Laba bantu nibabamba sebebadala kanti fanele nibabambe ekseni la. Lalani hambani nitarget seed. The descendants. Yekani la madoda ngene wenze lutho ngibabonile abantu. Laba bantu banamandla bengadlile. Laba bantu banamandla bengenama benefits. Laba bantu banda bengena income. Laba bantu abadependeli kunununda. Laba bantu abadependeli kwi-economy yekhanda. Bakwazi ukusurvive i-economy bheke phansi. Babonakala beqhuma banda. Laba bantu abamisiwe isalary, abamisiwe i-month payment, bamiswe umusa wakhe. Khona ngaphezulu. The grace of God. Uka sibavalele sathi abaqasho umHebheru akaqasho. Bonke abaqashiwe. Savala sathi makuphuma amathenda ningamniki umHebheru. Bafaka ama document makuthiwa phansi la kubona ukuthi nationality thiwa umHebheru thiwa ngamniki lo. Ngisho bequalify babekene eceleni ningabanika ama promotion. Ningabanika ama opportunities. Ama grant abawotholi. Akuthole lapho kodwa bona bengatholi. Kodwa into esimangazayo izingane zabo siyimqakavu. Anike esontweni. Masibuka izingane zabo sibuke ezethu. Ezethu sinama benefits ingane nengane negrant la. Umama nobaba unesalary. Ekhaya kuhlangana abantu abawu4 bonke benesalary. Under one roof uyahola lo. Under one roof kumaHebheru lo akaholi ingane yakho ayina grant. Kodwa when we look at them, that is a confusion to the camp of the enemy. When we look at them, they are becoming more strong. I am prophesying ukuthi ayikho into eyokwenziwa yiseta iqeda ibandla. Abantwana benkosi abanankosi. Akekho umuntu ongaliqeda ibandla. Akekho umuntu ongaliqhitha ibandla. Sisizwe esibi ngoNkulunkulu wethu. Even the systems of this world, the system of government will never stop the church of God. Somebody say Jesus. They may design systems that we shall survive. They may design izinto ezokuqindezelwa ibandla. We shall survive. Kwenda isi ukhula ngakithi unoseswe ilibhadala abasikata. Kunga introduce AI indodakazi ifuna ukuzothatha ama opportunities. We shall survive. SingamaHebheru siyaphumelela. SingamaHebheru asiqedwa. Asiqedwa abantwana bami. Asiqedwa abantwana bami. Asiqedwa. Singabenhliziyo kaNkulunkulu. Ibandla inhliziyo yakhe. Kujamemezela into enkulu pha kwempilo yakhe. Ukuthi noma iluphi uhlobo lwezimpi, noma imaphi ama-systems adizayiniwe, angeke kuqede ngowenhliziyo yakhe. Ayiphelele. Bathuso ukuthi laba bantu sidizane yonke into yokubaqeda bathi abapheli. Anike Nkosi. Sidizane yonke into. All systems are against them, but they survive. And one was frustrated, and meetings after meetings. Guys, what is their secret?
What is their secret? Because all systems were so what designed onke. Konke ama Department of Works, Department of what? Department of what? Equa education, they are oppressed. Kwabanban, they are oppressed. Kwabanban, all departments are oppressed. Until Wabizu Minister of Health. We are not in the church. Then he called the Minister of Health. Leanto ibikazeti lalan bazalan. It was an official. Lento tukumemezelo. Mekumemezelo esizweni into engekho emthethweni. Wabizu Minister of Health. What ya? Ufuna amend ilokhuzana. Ipolicy yokusebenza. What it in the plan? What no? Plan is simple. I want us to now to deal with the generations. But how come? How? But I'm worried about the descendants. But my focus now is Aloya. What do you mean? Uthi angazi uthi ngiyahokela. Ngazi uthi kulabo abantu abazozalwa very soon. Pharaoh is saying, kuncane sikubonayo. Ngathi ukukhulu okuzayo. Wathi naye ya man, warisho ukuthi khona into engiyihogelayo. Ngathi kulabo abazozalwa angazi. Ngibona labantu beudla ukuthi umbuso wethu, I don't know how. They are weak most. They are unemployed. They are slaves. Mana, cabanga ukuthi makuhlangana icabinet, ushama slaves. Uthi yini? Your eyes are closed. Leziqila, they dangerous. So lidla leliso. Uthi, they are mightier than us. Banamandla kunathi. Yazi ngithuswa yini? Uthi lento ishiwe camp yesitha. Kwi-private meeting. And Lord is telling me, oh, this is what the enemy is saying. Makubanje umhlangano ngawo. Unamandla kunathi. Hey. Uyazi ngithandazelani manje? Uthi kungadiscover isitha. Kwazi uNkulunkulu. Masungazi wena. Bathi banamandla kunathi lawo. But then what do you say? I'm trying to give you this. Ngizoma halfway. Then what is the plan? Now the plan now is let us deal with the descendants. Deal nenzalo. Every time mawubona uSathane eshintsha strategy sokulwa, one must know ukuthi solution isuke around la alwa khona. Akamu uSathane kwi empty space la ngezoqhamuka lutho khona. Enye izinto safanele siyikhulekele ebandleni. This thing kwi sport khona lento ethiwa sport therapy. Ngicela ukusebenzisa sona. Kwi sport therapy benza so. Wabona la amadoda anamandla egijima ekumuntu ezegibela phe kwakhe. Ngoba ibhola likuyena. Ibhola lerabhi noma ungelibone lona kodwa bona ukuthi bagijima bangungabela bani. Uyabona umuntu abagibela phezulu wakhe baze bagcwale bonke phezulu wakhe kanje wozililapho ke ibhola. Enye into esahlule ebandleni ukubona ukuthi impi ngakuphi. Thina uma kuliwa this side kuliwa kubani? Thina we just take that person cabanga ukuthi weak kanti ibhola lingakuye. Lo muntu okuliwa naye okwazi ukuthi uyena ophethe ianswer. Akuliwa isitha sila ngekho lutho khona. Uyomangaza ukuthi uNkulunkulu ubeka into kulowo muntu ibandle liyokwazi ukusiqhuma ngalo. Thina sicabanga ukuthi hayi lo uyadlala cha dlala akathandazi. Mabe bona ukuthi indaba isilapha na kubantwana. Wayesethi no. Ngicela ungenzela nje, ngicela ishintsho lomthetho. So faka umthetho omusha. Bonke abantwana bamaHebheru. Usho uminister wa health. Bonke abantwana bakaMaHebheru
uma bezala intombazana, let that girl live. Ngicela ukusho statement so that you understand. It is not because girls are weak. No. Ukuthi ibhola lizobe lingekho esandleni sabo. Because mangibuka ibhola ngathi lizowela kwi-male. So challenge them. Let the girl live. Wasethi makuzalwa umHebheru wesilisa. Kuthi ngimemeze bathandekana. I-timing kaSathane lento yakhe yongafuni. Oh, okay. Senza kanje. Lento kaSathane yokungazi lutho because angifuni ukoffenda. Lento yokungazi lutho ukuba umkhufa kufa. Noma ikhathi uSathane ebezazi kodwa ubazi ukuthi indaba kaMesaya in a sequence izothungwa somewhere. uSathane mayefuna ukulimaza into lapha kuyakwazi ukufuna ukwecisha la. Njobe ethi uma kuzalwa owesilisa ubambele thithi inzalo wesifazane iyawuchoboza ikhanda. Manje uzama ukucinga ukuthi kungebe uye lo Mesaya lo, kungebe uye lo, ngoba iwari la ushawa ilento kaMesaya uyazi mamhla kufika uMesaya izinto zoshintsha. Kungebe uye lo. He's trying to cut off. But asibuyeni siye kuMoses ke. Lithi iBhayibheli uma kuzalwa wesilisa wabuya wathi okay ithini plan wathi makuzalwa owesilisa nibone ukuthi imale what kill them. Hawu baba umntwana usenzeni wathi hey inkosi yalabo bantu isidi shuthi anizwanga nini kwathi uyinzalo yowesifazane la sobulawa inzalo seed. Ubungozi balabantu isembewini. Destroy the seed. Lithi iBhayibheli elikhulu wakhisha umthetho washawa. Kanti eGibhithe amaHebheru ane impact. Aqilazwa nje kodwa ubukhulu bukaNkulunkulu babo sewuze wadla ngisho amanye ama-Egyptians. Wathinta namanye ama-officials. Ngoba lithi iBhayibheli laba babelethisi naningekho esontweni sothi babemesaba uNkulunkulu. Futhi ngicela ukunitshelana lento yethi ingozi. Sifike endaweni bethi abantu bengazi lutho singangena thina endaweni enethixo singene endaweni ekhonza abanye uNkulunkulu. Ungasivumeli sihlale nawe kanje. Ungasivumeli ngiyakutshela sithi uthi phela inyanga. Ithi phela inyanga uthi kuphela 2 months. Uthi konke ngiyibona ehlukile kodwa. Hayi lo akafane noNkulunkulu. Akafani nathi. Kanti laba bazalwane bagcizelelwe nje iminister abayiyekanga. Kuthi angimemeza ukuthi noma ucindezela ungayiyeki iminister. Bacindezelwe nje iminister abayiyekanga. Belokhu bekhonza la bathi kunoNkulunkulu njalo omkhulu kunoNkulunkulu esihamba naye kunoNkulunkulu obaba uAbrahama kunoNkulunkulu owenza izulu nomhlaba kunoNkulunkulu kodwa khona bathandeka kunoNkulunkulu okuyena zonke izinto zavela ngaye kodwa sila eGibhithe kodwa bathi asimemeza uNkulunkulu wethu phakathi kwabantu abakholwayo into phakathi kwabantu abakholwayo kwakholwa ababelethisi. Oba lithi iBhayibheli lalelani lithi iBhayibheli babemesaba uNkulunkulu. There is no way ungasaba uNkulunkulu ungahlangananga naye. Mawukhisha umthetho wafika kulabantu aba in charge okuyibona ababelethisa because the mistake of the enemy here ukhipha umthetho le phezulu kodwa akeze ukubelethisa kuzobelethisa abanye kanti lapha phansi inkosi siyisebenzile isystem.
We serve a miracle working God. Kuthi angisho le statement, uNkulunkulu uneyindlela, lisho njalo iBhayibheli, uthi uNkulunkulu uyakwazi ukubahlangulisa abakhe. uNkulunkulu nama systems to save you. Mayifika ababelethisi kuzala abantwana bamaHebheru, we all know the story. Lithi ababelethisi babemesaba uNkulunkulu, baba saver abafana this way. Makuzala ingane yomfana, bayithathe bayifihle, uma wakhe anikeza ama instruction to put sisi uzela umfana sicela usifihlelele ngoba instruction ithi asibabulala. Ngiyathandaza uzela umfana sisi, umuntu ozela umfana ka relax. Nithi uzela umfana, awukwazi ukuzala umfana ufaka amaphijana. Inkosi mekuyakunikeza into akulalwa. Izolo kukhulunywe nge-negligent. Awukwazi ukuzala umfana uhambe uyongena emaphijameni efunwa kangaka. Instruction ithi kuzela umfana ke mfana, sisi ubona ithi umfana mawuzela intombazana to take care of your baby, nazi indlela zokukhulisa ingane, take care of your child, brother. Mawuzela umfana ubizelwa kwi-private room. Thola into izali iyafuneka. Yazi ngisemthandazweni bazalwane. Uthi nathi sangathi singawana amakhona. Lasitshela bonke abazali ukuthi lento iphethe iyafuneka. Fana badile nawe decisively, but nomfo uzela umfana la sisi zama indlela, save your own child. Uyafuneka. Lethi iBhayibheli ababelethisi babemesaba uNkulunkulu baba ngababulala ba. Into exakayo uma kulethwa ama states. Bathi laba yazi ware khona. Sine challenge uthi esibhedlela. Asiyazi le thina Nkosi angazi ukuthi labantu abanjani. Esibhedlela sine worry yokuthi this time inqwaba yengane esiyidetisayo ezamantombazane. Uthi how come? Abafana ngiyababona. Masithi ingane zabafana mangicingisa abantu abazoreke. Sikhona ingane zabafana ngathi isolakala ikhona encane. Wathi hey uthi amaHebherani wazi. AmaHebherani amandla. Inkinga yomama bakhona bateta private bengakafiki kuthina. Nathi siyezwa nje kuthiwa kunezingane zabafana ezikhona kodwa ukuba neqiniso ayikaze siyibone ngamehlo. Manje ngeke sibulala umuntu engaze simbone. Lapho abantu banamandla bayitetela bengakafiki kithi. Awumazi uNkulunkulu esekhanda indlela yokukuhlenga wena awumazi. Hallelujah. Awumazi uNkulunkulu ese-create ama systems for you to escape. Indala lento yakho namacebo kaNkulunkulu okuhlangulisa. Indala lento yakho namacebo akhe yokuthi uyosinda kanjani. iBhayibheli lithi as I'm about to close. iBhayibheli lithi then after baphuma bathi labo mama bateta bengakafiki thina. What of Pharaoh, are you sure? What is sure? Babeka impilo yabo engcupheni. Lithi iBhayibheli banda abantwana abafana baka-Israyeli nabentusha amaHebheru. Salithi ke iBhayibheli ke ngoba lashesha lasinikeza nje ama rewards up. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wababusisa ababelethisi. Anike sonto enhloko. Lithi wabakhela imizi. Wababusisa wabakhela imizi. Leli gama lemizi elifakwe lapha alisho nje kuphela u12 room onani. Yes nakho kwaba phakathi. Kusho ukuthi from them kusukela kubona uNkulunkulu wakhanda waqinisekisa ukuthi ifinish izizukulwane sabo asafarish. Baba le stable family. Ilegacy yabo. You trace mawusufunda imlando uzamhlehle. Some of the giants of the Bible babe ngabantwana balawo abelethisi. Muhlehle ubuyele emuva uhamba uyithunge khona abantu asibacelebrate namhlanje baphuma kule yanzalo.
uNkulunkulu meshizo akashizo liwa la ushizo liyodliwa ngisho izizukulwane zakho fana noma ethi uNkulunkulu I bless you le nto inde kabi ukhuluma la as affect your next generations. Then as we are about to close, then the Bible says ben baqala istrategy ke baphuma bezama ukuzothola phakathi kwabafana abazalwa ngaloso sikhathi salesa siphithiphithi kwazalwa uMoses. uMoses uzalwa ngesikhathi sokubulawa somthetho okhishiwe sokubulawa kwabantwana. Uma wakhe wamthatha uMoses, we know the story, lithi iBhayibheli wamfaka kubasket wamkhandela ubasket kwakuyisystem owayifuna ukuyisebenzisa ukumsave. Wawugcoba ubasket ngekolitayi ngaphakathi nangaphandle. Wayesewuthatha ubasket wehla nawo waya kwiNile River wafika wamfihla khona. Bawukutshela abazana benezambulo ukuthi ku prophetic nakho waya nayo wamfihla kwiNile River. That Nile River yiyo lo wafika wayishaya induku yaphenduka igazi. Bamthatha bamfihla kwiNile River. Lithi iBhayibheli at one stage kwavele nje kwaqhamuka into rare because njoba bembeke lapha kwiNile River kwakuyindawo lwamfula leSkodask. Lo yamfula bebenza ama rituals. AmaGibhithe ila bebenzela khona yonke imkhuba yaseGibhithe. uMoses njobe bembeka phezulu kweNile River uqaliswa qala kuma strongholds akhona. uMoses akaqhamanga sekhomba ngenduku kodwa uke waqala wafakwa ebhoksini eligcotshwe ngaphakathi nangaphandle. Wantanta phezulu kwama altars na kwi control yakhona. Yabona icontrol room yaseGibhithe wantanta phezulu kwayo. uNkulunkulu eprophesy judgment phezulu kweEgypt. Haya lalela untanta la nje khunununu sesiyathandaza. Untanta la nje iNile River inamandla kumshonisa phansi ngoba lento afakwe phezulu kwayo igcotshwe ngekolitayi ngaphandle nangaphakathi. Kuthi angimemezele manje leli bhokisi likhona nibathandeka. Noma iNile River imfulo obu dangerous, noma iNile River ibifuna umgwinya kwasho ukuthi ufakwe ebhokisini eligcotshwe ngaphandle nangaphakathi. Awavela ngakhumbula umkhumbi kaNoah ngoba ngiyezwa ukuthi angishumayela. Kwavela ngakhumbula umkhumbi kaNoah ukuthi nawo umhlase kufanele basinde abantu bafakwe emkhonjini wagcotshwa ngaphandle nangaphakathi. Noma kukhona uzamcolo kodwa wona wantanda. Ngoba lento esikuyo basalwane lo muntu esikuye sikwazi ukuhlala phezulu kwama systems namandla onke obumnyama angabe namandla okusigwinya. Sigcotshwe ngento sisebhokisini eliuKristu elinogcobo lukaMoya Ingcwele akekho namandla okulithinte ba sintanta la bezika khona abantu. Awubona noma senkushumayeza ekseni sengithandaza sintanta la bezika khona. Yeah. Bazothi beshona phansi sintante. Yeah. Oh, amadimoni ase-South Africa, amadimoni ase-Africa, amadimoni angaphesheya kwey'lwandle awanamandla phezu kwelwandle. Sisentwana safe, sisentwana garantiwe. uJesu sikuye, uKristu sikuyena. It's our guarantee. Then the Bible says, bambeka kwiNile River. kwiNile River bekwenziwa ama-rituals. Ama-rituals ilento ekuthiwa ubuthakathi nemkhuba. So bambeka phezulu kwaloya mfula. And the Bible lithi uMoses eselapha udade wabo kamaka Moses was there watching Moses. Lithi iBhayibheli indodakazi kaFaro kwafika isikhathi sokuba iyokwenza umkhuba. Ngicela usho nje lithi nina lithini iBhayibheli?
Ithi why ukogeza emfuleni? Iprincess geza emfuleni. Princess geza emfuleni. Iyohlamba ngendishi. Iyothela amanzi, iyobhava. Princess. There's nothing like that. Njoba indodakazi kaFaro iphuma neteam yayo yamantombazane abamkatayo yayokwenza ama-rituals. Kwakuyisession yayo yokuthi kuyokwenzeka imikhuba eNile River. Baphuma hawo awusikhulumeni bafowethu. Ngathi ngisho indodakazi yenduna yendawo akulula nje wathi usiyo lokho. Indodakazi yenkosi, how much more indodakazi ka-president onepower ngaka kaFaro with the crown ekhanda iyogeza emfuleni nje ithi ifuna ukuhlamba insipho iyogeza insila. No, ama-rituals njengoba bephuma nje bayokwenza into abahlale beyenza kwi-Nile River. Kanti i-Nile River that day untanta umuntu oyicebo phezulu. Mabefika they were being disturbed by the box. Mabethi bafika bathi awu sifika nokufika la ngasikade kwenziwane ke namhlanje. Amazi uNkulunkulu wena ngasikade kwenziwane ke namhlanje. Ubani ofike singakafiki la? Le box ungakhohlwa yonke into abayithola kwi-Nile River engqondweni yabo bayitshethi ngama results. Bathi kubona i-divine uNkulunkulu uhlakaniphile. Lalela, hawu phela uMoses wayifile la. Kwaku strategic ukuthi abekwe kwi-Nile River. Mase ekuphushwe indodakazi kaFaro iye kwi-Nile River. Engqondweni yayo ithi ngazi izinto esizenze la sigcina sizo bathini oNkulunkulu baseGibhithe lesi. Omethu uyafika bayavula bafica uMoses. Uyakhala. Sebeyamthethe hey into umntwana wamaHebheru. But because umthole kwi-Nile River i-interpretation yakhe yathi lo ngimnike oNkulunkulu. Ayikhali Musa la ukuthi nje shame ingane kade zifa phambi kwabo. Ayikhali into ethi shema ithi wammuka wamhawukela kodwa ngakhohle umfice naye kwi-Nile ngelanga le-session yakhe yokwenza ama-rituals. Lithi wamthatha. What no? Lithi iBhayibheli udadewabo kaMoses wayeme kwi-distance looking ukuthi inenziwa kuMoses. Lithi wamthatha wathi wamntwana wamaHebheru wathi yabona ke lo anika uyambona ke lo uzoba owami. Lo owami ngiyamthatha owami. Ha! Ingane yezitha, ingane yama-slaves wathi hey anasi mina ngazi owami. Futhi nje angisewugeza nakaningi la ngisheshiselana into ebekade ngizoyifuna la sengiyitholile owami. Uma bebona bemthatha wagijima. One believed that it was Miriam. Wagijima. Wathi usesemncane kodwa sisi uyamfuna? Uzomthatha? Oh, great. But usesemncane. Mina ngakutholela hayi umama. Ngakutholela umzanyana. Ongakuncelisela lo mntwana akubuyisele yena esenje. Kunabantu engibaziyo la awukade nithule esontweni. Akunonene engimaziyo osharp ongakuncelisela lo mntwana akubuyisele yena esenje. uNkulunkulu ngoba uhlakaniphile uNkulunkulu wendlela engaphenyekiyo
wenza inhliziyo yendodakazi kaFaro yathi please yathemba umuntu womHebheru wathi hamba ungitholele yena. Lithi iBhayibheli wagijima lo mama waya kumaka Moses wathi sisi nithulelani, wathi sisi ingane yakho ithola umusa esandleni sendodakazi kaFaro. Wathi hayi uzoyibulala mana njengamanje ufuna umuntu azomqasha ukuba amncelisele le ngane. Lalela amabele akho asagwansile namanje agcwele ubisi. Ngicela ukuyithathisisi, lalela thatha ncelisa le ngane. Sifuna noma iseGibhithe kodwa ikhule ngobisi lwamaHebheru. Noma iseGibhithe sifuna ikhule ngobisi lamaHebheru ukuze ama-systems shandangondo, ama-systems aseGibhithe angabi namandla phezu kwakhe. Langazelelani ubisi njengabantwana abasanda kuzalwa. Langazelelani ubisi lakwamoya oluyizwi likaNkulunkulu. Noma siseGibhithe kodwa siphila ngobisi. Noma siseGibhithe kodwa siphila ngobisi. Asibanjiwe ama-systems ase-South Africa, asezweni. Ngicela umuntu azongicelisela yena. Asithandaze babuya nomama ubisi ligcwele. Ngiyathandaza sathi uNkulunkulu angasilekelela. Ngangcono khona ingcebo zenkosi ezingizwayo ukuthi hawu bafowethu batholakala emfuleni kade bagcina ukuncela. Sangathi uNkulunkulu angasilekelela ukuthi amabele ethu agcwala ubisi. Sangathi ngathi mase bafikile singabancelisa enye into. Angilwi neDenona, angilwi neDenona, angilwi nayo. Angilwi neDenona, angilwi neDenona. Kodwa sathi singabanika amaDenona sokuthi singabancelisa ubisi. Ngoba njengamanje i-enemy iyaplana, isitha siyaplana. Sangathi singabancelisa ubisi. Lalalani insuku zobisi. Denona angilwi la. Angilwi neDenona, angilwi neDenona. Kodwa ngithandazela ubisi. Wabanikeza ubisi wathi ngizomtholela umuntu. Wabuya noneni. Lasisa kasabuki nona uthi wasathi kuyafanana. Okay ngifana. Wasakufana fana, okay. The systems. When God rescue you, he will make things. Engenza nabantu into ngabe bayibona bangayiboni. Baza babone bengayibonanga ukuthi befana ngabe siyibonile. Babuya nalo mama ayisekho nothi awusisi amabele akhe agcwala ubisi pho. Ingane yakhe yagcina yenze njani? Kodwa case obvious should iphathi walize ishonile. Wamthatha uMoses baya naye ekhaya. A good part of this mhlawumbe ngizothandaza ngayo ngicela ngizoqedela next time ukuyi bafethu. Good part of this bamthatha baya naye ekhaya. Uma ephakama uma kaMoses ekhala uMoses mayimsho isilolozelo angasilolozeleni lullaby song isilolozelo usheGibhithe ngalesikhathi uMoses istatus sakhe sithi a son of the daughter of Pharaoh. We ID indodana yendodakazi kaFaro. Kodwa uma ephatha uma wakhe esemncelisa akana wena umHebheru ongowecebo likaNkulunkulu, wena ongokaNkulunkulu ophilayo, wena uyindlalifa. Igibhithe is not your home. Your citizenship is in Canaan. Your citizenship is in heaven. Yes, you are on earth. Kodwa usiyena wasezweni. Azalala umfana lalo wabhonda noma wakha. Lala boy. Lala boy. ID Moses wakaFaro. Kodwa ekazini lakhe nobisi alidlayo udlola amaHebheru. Lithi iBhayibheli wathi esemlumulile eseqedile ukumncelisa.
Safika isikhathi. Faro indodakazi kaFaro ilindile ingane yambo. Good part of this. Uzela ingane. Waqashela ukuthi ancelise ingane ovela kuyi responsibility yakhe wahola. Waholela ukuncelisa ingane yakhe ngabe esontweni vele niphuma inkosi engakapheli nihlupha lapho nje. Wazala ingane obefuza abe uyena oyithengela ubisi. Wathi kuthiwa ungabusanda kwalasheka. Zonke amanestam angazi ingane zidlala manje. Onke amanestam noma purity nalokho kuthiwa izingane kwaye responsibility ibill yangena Faro. Into ezoyiqoka manabike. Ingubo zakhe zeyinyanga inkathi eshintsha inyanga sena 1 year onke. Wow, Faro. Lalela more than that wathola isalary. Uyamazi uNkulunkulu esekhambela. Usuholelelwa into obuvela uzoyenza ngisho ukuthi wabakholelanga. So Faro bamholela hlale kakhulu la. Then the Bible says kwafika isikhathi sokuba abuyele endodakazini kaFaro. Indodakazi kaFaro yamthatha yamfaka ePalace. Sesifike kwekamhlamvu. Education system is very expensive. uMoses akafundanga. That's why the Bible wayazi ama languages amaningi. That's why God used him ukubhala ngisho nomthetho elisho. That guy was well educated. I-background, i-crash yakhe yasesikoleni uyifunde kwi-highest level, kwi-palace level. Edeskini la kwafunda khona uMoses wayihlala nezingane zamakhosi. Kodwa egazini kumHebrew. Uyaphela obethi mehlele edeskini. Angena waseGibhithe. Kodwa onke ama systems aseGibhithe aphambi kwakhe. Lapha bekungafundwa ukuthi ulebhela iqhwakhe. No. Bekufunda how to control the system of the kingdom. How to control, how to win, how to rule. Got two lessons 20 years. How to rule, how to dominate, how to kufundiswa ama prince and princess la. Afundiswa dictum. IGibhithe leyi kanti abazi ukuthi ukwenza njani ukuthi balikhisa information. Liyini iGibhithe? Isiphi strength sethu la? Hey kuda ngicasha emva kwedeko. Isiphi strength sala iGibhithe? Imapha amandla, ibapha uNkulunkulu bethu. Iyiphi into esiwina ngayo, iyiphi into esinqoba ngayo. Moses usedeskini uthatha amanota. Kodwa egazi. Nobisa lidlile. Egazini ubisa lidlile. Lalela iattire eyase-Egypt ufaka lemhenqo yakhona kodwa ngaphakathi uneso lamaHebrew alabashakada ibrokosa uyakhulekela ukuthi uNkulunkulu uzathi akakulekelela ungagwinya ama systems la ungene khona. God and dominate, God and dominate, God and dominate, God and dominate. Ungasebenza nalaba abathi ngama break babhema igwayi lokhu uhlobo uphume phakathi kwentuthu. Uphume phakathi kwentuthu yabudanti bafethu. Uphume phakathi kwentuthu. Bese kuthi la kuwe kugijima lento ngumHebrew. Ngiyakhuleka ngiyathandaza. Sangathi uNkulunkulu engakulekelela. Ungagwinya ama systems ala uhlala khona. Even esikoleni, erest, even emsebenzini, ekhaya. Noma ungazalwa nogobela bodwa. Mawungena uphenye ikhumba zeyinyoka. I pray for you, may you dominate. I pray for you, may you dominate. Ubani olethele izinto la umsholozi?
njengoba uyiletha kwakho I want us to pray. See we break. Usukulude. Education system. Umfana walodwa. Wahlala phansi. Njengoba ngithethe kwangafundi I'm sorry ngilwe neyakithi. Lapha babe relevant. Hlala phansi babacitshe babafundise ibehavior, i-character, kind of food. Kudliwana kwenziwa njani? Umbuso uphathwa kanjani? Wathatha amanoto Moses. Imistake abayenza bamfundisa nolimi lwakubo. Wathi hey nina kuthi angikhuluma into emfishane nawe. Uthi la uNkulunkulu akuplace khona. Ukuplace strategically. Go there and spy ama systems abo and tell us how are we going to win them. Balo Moses. Wakhulu Moses. Lethi iBhayibheli esekhulile. Waqala manje wangaba comfortable. Makuthiwa wena uyindodakazi kaFaro wena. Athi usho mina ya. Awuxa sengikhohliwe ngiyaya. Because in reality bazalwane ngoba reality ithi when you grow you find your identity. Ingozi uthi ukhule kodwa ungayitholi. Umukele nombana asho nokuthi akubize noma ngani uyimukele. The level of maturity is when you find yourself. When you say no, makhona izinto abathi hayi uzohlupheka ukuthi ngeke. Mina awuthi athi uzokhula lutho. Mina hayi. Ngoba mawusukhula khona izinto oyiphikayo abayivumayo abanye. Bayokubulala abantu anthi awulutho. I-assignment iphethwe uNkulunkulu so. I-date yami yokuhamba la. Angikho emseni kabani. Akekho umuntu ongenzela ifavor ukuze ngiphile. Mase ngidelela ngempela. Sengime endaweni umuntu hayi. Akekho umuntu ongenzela ifavor. Akekho umuntu efanele angirenti. Akekho umuntu ongenzela ifavor. Ngisho inkabi. Angiphili ngoba ithandile ngiphile no. Inkala ayikho kuyicontrol to take my life on. Ngisho umthakathi. So sengithini ngempela. Umuntu wecebo. I'm controlled by assignment. Ngiphila ngokwe assignment. Ngithi mina ukufa is all around. Ngabe imoto yangibulala. Ngabe lo poison engawudla ngabe wangibulala. Ngabe la ngadlala khona eli inyoka yangishaya ngafa. La ngangibhuda khona kunenyoka sisebancane ngaba ngafa that time. uNkulunkulu ongavumanga le yanyoka ingidle. uNkulunkulu ongavumanga le yamoto engibulala. uNkulunkulu ongavumanga lo wa poison ongiqeda. uNkulunkulu ongavumanga la sasibhamu singishaye. Ngeke avume naleyo. As long as the assignment is on. Then the Bible ngisenkonzeni kodwa wakhula uMoses. Thema esekhulile waqala wafila uncomfortable kubizwa ngendodakazi kaFaro. Itrickerishwa yini ke lento yonke? Itrickerishwa ukuthi athi uyaphuma uMoses uyezenzela iwalk nje. But ungamkhohlwa uMoses iPrince. Ubephuma uMoses abhawela. By your majesty. Adlula. Uyaphuma uyahamba uMoses uliphethe iGibhithe la. Uhlangana nowaseGibhithe ugqoke njengaye. Ulwa nomHebheru. Ogqoka into engafani neyakhe. I-attire bayalwa. Kwavuka. Uthe lithi iBhayibheli wathi mefika wathi Bhuda ume ngala wenzani? Ushaya umfowethu. Hayi wathi lo ya kwangcono sesibawu 2 ubona ubegqoka into efana. We mame. Moses wabamba lo wamshaya wambulala.
angimazi uMoses kade wayinjani into yakhe wamshaya ushaya umntafa wamshaya wambula sozama ucabanga nje uthi le ndoda wamshaya wambulala bahamba bamgqiba bamthusa waphuma uMoses wanepeace wathi ngiyaqala ukulwela umuntu wakithi ngizokuthula kangaka waphinda wangena kuma systems mayithunywa makunama meetings prince nama princess Moses is there kodwa phakathi kuye usaid enough is enough wathi uyaphuma ngelilanga angazi wakuthanda ngisho ukuliwa lapha kwakuyizwe leli corrupt methi uyaphuma ngelilanga ufica ke manje kuluma Hebrew ngisakhuleka nje athi nama Hebrew abuya gada ukungalodwa kuluma Hebrew ulwa nomunye umHebrew Hebrew Nkosi mayisileka Hebrew ngiyathandaza Hebrew kwesiyeke leyo yokulwa sodwa futhi umHebrew ulwa nomunye bayashaya wangena phakathi uMoses wangalwa namuntu testamenti wathi bafowethu ningabantu awonye nilwe la ugqoka ingubo yase-Egypt bathi wona mana-ke avele ahlakana ahlukazeka amaHebrew kanti indaba yatrenda bengekho aware ahlakazeka amaHebrew athi hawu mana-ke ubani wena okumisile ube umlamuleli wethu and number 2 nathi ufuna ukusibulala njengalo mGibhithe ombulalile wathi uMoses what siyawina your stories we serial killer lithi iBhayibheli wangena kanti kwakuyisystem yokuthi uNkulunkulu uMoses aphume eEgypt qoqa into zakhe uMoses wabaleka fast forward uNkulunkulu wamhambela ngibonile ukukhala kwabantu bami wabuya mayisebuya uzoma phambi kaFaro azonke ama systems akhe uma engena phambi kwaFaro uthi yes baba I'm back boy you are here what I'm back ithini manje into uNkulunkulu ungithumile manje umuphi lo uNkulunkulu wamaHebrew ubani uthi angokutshela ukuthi unguye nginguye uba lo uthe uma ungazukulizwa lo gama wathi angokutshela ukuthi ungikhona uthi angokutshela ukuthi ukhulula abantu bakhe baye lapha akasayigqokile ingubo yamaHebrew usegqoke njalo yamaGibhithe usefaka ingubo yamaHebrew hayi boy usugqoka kanje manje wathi that's who I am wathi ungithumile ukuthi angutshela ukukhulula abantu bami wa resist uFaro inhlupho my time is up inhlupho then up until uNkulunkulu akhulumele lizwe sifike kulona ekhuluma ngePassover ngiyambonga uNkulunkulu sesiyathandaza ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukukhululwa kwabantwana bakaIsrael kungenziwa ngoMose kwenziwe ngewundlu ngoba ngabe namhlanje siworship uMoses kanti uMoses wafa wabona ukubola kodwa leli wundlu ifile likaMoses kuyifile likaMoses bekunama error and mistakes phakathi kwakho bekunegazi nokubulala kanti leli wundle belifuneka la ileli esifundile iwundle lingenasici elingenabala ingakho uMoses noma wayeyimale kodwa ubengafit noma wayengowesilisa kodwa ubengafit ngenxa ukuthi wazalelwa esonweni waphinde futhi wangena esonweni manje bekufuneka iwundlu elingenacala elingenasici ingekho noma uMoses ekhona kubiza kale ukuthi kuphinde futhi kubulawa iwundlu futhi bengafanele badle uMoses bekufanele badle iwundlu ngoba uMoses ubeyisystem yokubakhipha iwundlu lona belibakhipha sime ngenyawo sithandaza ngazama ukulichaza iPhasika the Passover iqala la that's all things started that's where all things started the feast nginika nje background I will come back with another one nginika nje background that's where all things started ku chapter number 12 uNkulunkulu eseqede ke judgment yakhe iExodus makhulunywa ngeExodus kushiwo ufuduko makuthiwa iExodus kushiwo ukumove from one point to another point
igama le-Passover bazalwane kushiwo ukuthi ingalesikhathi uNkulunkulu ethi uma ngibona igazi libheciwe emakhothameni ensika zenu naseyindlini senu nasemnyangeni wenu ngiyakwedlula. Leli gama le-Passover lisho ukuthi uma ingilosi yombhubhisi ibona igazi eyindlini senu nasemakhothameni wenu iyodlula. So no danger, no harm. Ayikho into embi engizothi mangiyenze eGibhithe yenzeke kumina. Wathi lalelake maniphuma la, sengiyaparaphrase, maniphuma la nifike eKhanani ezweni engizoninikeza lona, lo mkhosi ugcineni lo. Ngoba lo mkhosi uthi umkhosi nesimiso saphakade. Ithini ke mani ugubha nizobe nimemezela ukuthi sadla iwulu kwathi ngegazi lalo iwulu sabheca amakhothama ezindlu zethu nezinsika zethu. Kwafika ingilosi yombhubhisi yadlula. Yini leyo nto mawusuyiqoqa ngokwelanguage yamanje? Lo mkhosi usukumemezela ukuthi sahlengwa. Lo mkhosi uthi we are out of danger. Lo mkhosi uthi we are saved. Lo mkhosi uthi ayisekho ingozi phezu kwethu. Lo mkhosi uthi icala lethu nokwehluleka kwethu kwakhanselwa. Lo mkhosi uthi sasikade sisigqila singabacindezelwa kodwa singabakhululekileyo manje. Lo mkhosi uthi sasikade singenafa singenama benefits kodwa namhlanje sizindlalifa. Ngicela uvule umlomo wakho uthandaze ngelanguage yakho nangendlela umoya ongcwele athi thandaza ngayo. Open your mouth and pray. Come on, open your mouth and pray. Come on, everyone is praying. Sangathi ngakhona nento ebongayo kuwe. Sangathi ngakhona nento ebongayo. Ngiyabonga baba ungenzela indlela yokusinda. All what happened to Moses is exactly what happened to you. God has to create a system. This is one of the big feasts. iBhayibheli lithi lo nyaka lenyanga iyobe oqala. Umkhosi lo oshintsha yonke into. This is the beginning of things. Yonke into iqalela. Your journey started. Mhla udliwulu. Mhla sidliwulu sasiqala a new chapter, a new journey, a new walk. Come on, thank him and praise him. Mbonga uNkulunkulu ngoJesu. Iwudla lingenaqala